Ngiyazi ngijabule kanjani bantabami. Ngikhulile manje. Kodwa baba, bengiyebe ngikukhumbule. Kanti namantombazane futhi ayakukhumbula. Ngiyosenza isikhathi sokuba ndawonye njengomndeni. Sekuyisikhathi sokuthi sihlale ndawonye. Ngizonithatha nginise ekhaya elikhulu la ngiyofika ngijabule khona. Mantombazane, ngicela ukuthi nike nithi ukuya ekamereni kancane. Khona into engisafuna ukukhuluma nobaba wenu. Okay. Imihlola yami. Manje uvakashile nendodana yakho. Bona uzokwenza njani ngapho? Cela ukuthembisa. Kusukela manje wuwe namadodakazi ami enibaluleke kakhulu empilweni yami.